Yes, sanibonani bafethu. Njani niyaphila? Asethembe niyaphila. Umfowabo Mkhonzweni ngibingelelayo. Thank you so much for being here, supporting this channel. Ngiyanamukela nonke, ikakhulukazi-ke ake ngamukela ama-new subscribers to this channel ku-YouTube. Ngiphinde ngamukela ama-new followers ku-TikTok. Bese ngamukela nje wonke umuntu obuka ama-video engiwa-uploadayo. Ngiyabonga kakhulu kini nonke. Ngicela niqhubeke nisupporta le channel. Nawe ungaka-subscribe, please subscribe. Uphinde ufollowe na ku-TikTok. Ngiyabonga. Bafethu. Ngicabanga ukuthi kumele siyikhulume lento futhi singayeki. Ziningi izinto ezenzeka eSouth Africa njengamanje. Ziningi kakhulu. Umuntu useziyazikhethela yena ukuthi yini okufanele akhulume ngayo. Ngoba kuningi kakhulu. Kuningi kakhulu. Kahle kahle nje ukube kuthiwa asinayo imisebenzi esiyenzayo ukuze sikhone ukuyiphilisa. Ngabe sihlale senza amavidiyo la ngento ey'ningi sihlaziya izinto ey'ningi ey'hlukahlukene noma iy'gameko ey'ningi ey'hlukahlukene ezenzeka eMzansi. Kuningi. Kodwa uyabona njengamanje mina njengomfowabo Mkhonzweni ngendlela engibuka ngayo isimo. Ngicabanga ukuthi kuyo yonke into eyenzakalayo eSouth Africa njengamanje engicabanga ukuthi ihamba phambili kakhulu. Neyisidingo kakhulu kubantu base-South Africa ukuthi kube yiyona e-address-wa kakhulu. Engicabanga futhi ukuthi iyona nto ezoba nomthelela kakhulu nasendleleni abantu abazovota ngayo kulo khetho oluzayo. Yindaba yama-illegal foreigners, indaba yama-illegal immigrants. Uthanda ungathandi, kumnyama kubovu. Njengoba ukhetho luza ngoNovemba kulo nyaka ka-2026. Into ezodetermine ngendlela engibuka ngayo ukuthi ukhetho luzohamba kanjani. Mina ngokwami indlela okudilwa ngayo manje nalento etrenda kangaka eSouth Africa. Okudaba lobukufika noma ama-illegal immigrants. Kungani ngisho kanjalo? Phela abantu abaningi abavotayo eSouth Africa yibo laba abalapha, abantu abamnyama. Buka le y'ndimbane zabantu ezi-involved kulamamashi enzakalayo eSouth Africa njengamanje. Okungamamashi a-against abantu aba-undocumented. Ngikhuluma nje namhlanje bekunemashi lapha eThembisa. Abantu abamnyama baseThembisa. Ngiyobe ngilonge ukugcizelela lokho. Abantu abamnyama ngoba yibo abavota kakhulu futhi ibona abaningi eSouth Africa. Abantu abamnyama lapha eThembisa namhlanje bebabhizi bevala ama-spaza shops lapha eThembisa. Bafuna ama-spaza shops a-ownwe ngabantu base-South Africa abanamaphepha ase-South Africa. Bafuna futhi kuke kuthi gozololo kancane indaba yokuthi amaPakistan aqhubeke nama-spaza shop after le ndaba ye-kidnapping kaMashi and all that. So babhizi kakhulu. Kuyasho ukuthi akuyona nje indaba yokuthi imashi and mashi noma ukuthi lento yamamashi yenzeka e-KZN noma eThekwini kuphela. Isiqala ukusabalala iSouth Africa yonke. Kukutshela one thing ke lokho. Into esihlezi zisho la ukuthi izwe kahle kahle lizolungiswa abantu base-South Africa, hhayi ugovernment. Ngiyakuphinda lokho. Izwe lase-South Africa, lezi zinto ezenzeka manje eSouth Africa zikutshela into eyodwa vo ukuthi izwe lase-South Africa can only be changed for better. Ukuthi libe into engcono, lishintshwe abantu base-South Africa. Bayakuzama lokho ukuthi bakwenze ngevoti abantu base-South Africa. Kodwa ama-voting processes ase-South Africa awekho fair, awekho credible. Akusinto ongayithemba. Yingakho kuba kulula ukuthi kumanipulate yonke into. Amavoti agcina angeyona lento le efunwa ngabantu base-South Africa. Kugcine lapha ey'khundleni ey'nkulu eziphambili ezilida lelizwe kungena abantu aba-wrong abagcina benza lelizwe libe nje. Manje-ke
yabona le eyenziwa i-March and March, eyenziwa uPhakela Umthakathi, eyenziwa woNgizwe, eyenziwa woXolani Khumalo, ngabala ngithini, Operation Dudula. Baningi bafethu ama-political party, o-MK, o-Action SA. Le yenzeka manje esiyibonayo mihla namalanga, kuyamashwa kwenziwa yonke into. Njengoba nje manje ngikhuluma manje lapha eThekwini kwenzeka isimanga, i-March and March isebenzisana namanye ama-civil organization nama-individuals, ama-activist, baphansi phezulu laphayana basesha amabhilidi eThekwini. Kodwa akuseshi bona, akusesha amaphoyisa. Into abayenzile nje, mangabe uyabuka amavidiyo lapho ubonile ukuthi into eyenziwe uPhakela Umthakathi namhlanje, mina ngingathi remarkable, futhi significant kanjani. Ngibone ividiyo laphana uPhakela Umthakathi ekhuluma namaphoyisa, ewatshela athi, niyalibona le bhilidi leli eliphambi kwethu ligcwele abantu bokufika abangenamaphepha okuba kuleli zwe. Le bhilidi leli njengoba sikhuluma simile la, ligcwele ama-drugs, kugcwele abantu la, abantwana abakidnephiwe, abenziswa izinto ezi-wrong and all that. uPhakela Umthakathi lo utshela amaphoyisa, wayesethi, so sicela-ke ukuninika ithuba njengamanje njengamaphoyisa ukuthi nenze umsebenzi wenu. Thina njengabantu base-South Africa sizohlala la phansi, sit down, bese siyanika le thuba sinibuke nenze umsebenzi wenu. Ngenani kule bhilidi niseshe. Uyayizwa le instruction? I-instruction leyo evela kuPhakela Umthakathi instruct amaphoyisa. Engizothi mina akuyona empeleni i-instruction kaPhakela Umthakathi. He is the voice of the people ahamba nabo, le indimbane zabantu ahamba nabo. In short uthini uPhakela? Uthi singabantu base-South Africa, ngithi mina njengoPhakela Umthakathi ngikhulumela wonke umuntu wase-South Africa ofuna leli zwe libe ngcono. Maphoyisa, ake nenze umsebenzi wenu kule bhilidi just leli esikhuluma ngaleli phambi kwethu. Ahambile-ke amaphoyisa akwenza lokho ngendlela engibone ngayo lapha, ngoba ngikhuluma nje manje kukhona ophume esebanjwe ngamaphoyisa efake ozankosi kulela bhilidi ekuthiwa kutholakala ama-drugs ngaphakathi lapha. Ngibone kuhamba eduze kwakhe uXolani Khumalo, lo esimaziyo kusizokuthola. Engicabanga ukuthi uXolani Khumalo unerole ayidlalile laphana namaphoyisa ukuthi kutholakale lo muntu lo odayisa ama-drugs kule bhilidi leli esikhuluma ngalo. Kokutshelani-ke lokho? Kokutshela ukuthi vele kahle kahle uhulumeni wethu esimkhethayo nesimbeka emandleni ngeke aze awenze umsebenzi uma thina singaphakamisi igiya, singaphakamisi ngathini, singafaki i-accelerator, simenze agijime enze umsebenzi wakhe. Lento nje yenzeke namhlanje iyisayini yokuthi labantu laba abasiphethe kufanele sibenze babe accountable. Lamaphoyisa la wayazi ukuthi kufanele ngabe ayenza le nto. Uhulumeni uyazi kufanele ngabe uyayenza le nto bebatshelwa uPhakela Umthakathi lapha ukuthi abayenze. Kodwa ngenxa yezizathu ezithile abakwenzi, namhla bakwenzile. Lokho ku-remarkable kimi futhi kuyisayini yokuthi abantu base-South Africa uma behlangene bemunye belwela into eyodwa, leli zwe bazolishintsha futhi kakade liyashintsha. Yilokho engingakusho. So ngeke-ke sithule ngale ndaba yama-undocumented foreign nationals ngoba isilibulele kakhulu izwe. Ngikhuluma nje khona namhlanje futhi njengoba kuyi-6 May. Mhlampe nizwile abanye benu ukuthi khona eThekwini kutholakale ama-drugs angabiza u-13 million rand. 13 million rand. Atholakala kuphi? Afakwe emabhasini lawa asuka eThekwini ayeGoli kuma-air conditioner. Can you imagine? Afihlwe khona. Asukaphi ama-drugs? Asuka kubo-America, le kubo-South America mangizwa. Afikele la eThekwini, shothi afika ngamahaba. Asazi ngoba manje azokhuphuka ngamabhasi ayeGoli. In short manje kuyakutshela ukuthi amanye amabhasi asuka eThekwini akoGoli akhuphuka nama-drugs. Yebo, kuyobulawa isizwe eGauteng.
Uyayibona lento esibhekene nayo. So-ke abantu base-South Africa ngicela ukuthi baku-understand lokhu ukuthi la mamashi enzakalayo njengamanje, uma ulithanda lelizwe futhi ufisa ukulibona lingcono, yekela ukugxeka la mamashi. La mamashi awekho violent. Mawungawabheka futhi basebenzisana namaphoyisa, basebenzisana nama-authorities akuhulumeni ukwenza lo msebenzi. Abantu base-South Africa seyibona manje abalida uhulumeni, batshela uhulumeni ukuthi yenza kanje ngoba uhulumeni wethu vele ngingasho nje ligcwala umlomo ngithi useless. Awusisizi nganithi. Abantu base-South Africa seyibona manje ababatshelayo nje. Basibonile uPhakela etshela amaphoyisa ukuthi yenzani ukuthi bakwenza baphuma nomphumela. Yayibona leyo nto. So-ke leli zwe lizolungiswa yile ndlela eyenziwa manje, peaceful but firm ekwenzeni nasekuqikeleleni ukuthi umthetho uyagcinwa futhi uyenziwe eSouth Africa. Ake sisapothe la mamashi. Mina njengokwami angikho lapha physical ngezathu ehlukahlukene, mhlampe nawe awukho physical lapha, but uma ngaphakathi kuwe uthanda iSouth Africa, your spirit is there, umoya wakho lapha, futhi uzokwenza okusemandleni ukuthi kwakhona lapho ukhona leya nto uyenze isebenze ngendlela ongayisapotha ngayo. Ziningi indlela zokusapotha leya nto. Nami njengoba ngikhuluma nje la ngayo indlela yokusapotha engiyikhonayo nengi-affordayo kulama circumstances engikuwo. So-ke ngifuna ukuthi kulaba abagade amaphutha enziwa oPhakela, ngoba kukhona abagade amaphutha, khona nje abamanje ababhizi. Into engicasula kakhulu abantu base-South Africa, bathi bathanda iSouth Africa, bagada ama-mistakes abangawathola kuPhakela Umthakathi, bagada ama-mistakes abangawathola kuNgizwe Mchunu, bagada ama-mistakes abangawathola kuJacinta Ngobese, uXolani Khumalo nabanye, bese kuyuzwa lawo ma-mistakes mhlawumpe against bona, kwenziwa abantu base-South Africa bababuke kabi. Sometimes futhi akusinama-mistakes lawa okutholakala ukuthi bawenzile. Abantu base-South Africa bathatha into ethile, for example, kune-statement esishiwo uPhakela ebiza i-meeting ngizothi amaPakistan noma amaNdiya izolo. Bathatha leso statement basitwista, bathi uPhakela Umthakathi usevumela amaNdiya lawoyana ukuthi avule iy'bhaza shop zawo ngoba amthembisa ukuthi azodonate kuma-boot camps wakhe noma kule nhlelo, kulo hlelo lwe-program yakhe yokusiza abantwana abangenabazali, abafana abangenabazali njalo njalo. Bayayitwista le nto bathini, baze bayachaza-ke bathi uPhakela Umthakathi wenza i-extortion-ke manje, basho nje. Bathi this is a protection fee in disguise. Abantu base-South Africa njalo ngikhuluma ngako kusiya ama-foreign. They are trying manje ukwenza i-shade. Bazama ukwenza uPhakela Umthakathi abonakale njengomuntu ongeyona lento athi uyimele lapha. Uma ungumuntu wase-South Africa, uthanda lelizwe, ngeke ukwenze lokho. Umfowenu lo yangithi, angithoni uyi-South African, shothi uPhakela umfowenu. Even noma ngabe kukhona okubonayo mhlawumbe okuyiphutha kwenzayo, obona ukuthi kungahle mhlawumbe kuvele kabi kubantu, noma ngeke bese wena uthatha leyo nto leyo uyayi-elevator noma uyiphakamisela phezulu ukuthi ibone omunye umuntu kabi ngaye. In short, laba nje ababhizi njengamanje benza ama-video, benza yonke into, bezama ukudicilela phansi isithunzi salabantu laba abalida lamamashi, ikakhulukazi oPhakela Umthakathi, ongizwe uJacinta, oXolani Khumalo. Labo bantu laba bayithanda iSouth Africa. Iyona nto engifuna ukukutshela yona. Njengamanje sizama ukulungisa lelizwe. Njengoba sizama ukulungisa futhi kuyawaphoqa onke ama-political party. Ngiyakuphinda lokho. Kuyawaphoqa onke ama-political party afuna ukuthola amavoti. Uma uyi-political party ufuna ukuthola amavoti kulo khetho elizayo, kuyakuphoqa ukuthi uyisapothe le mashi against illegal foreigners. Into engihappy ngayo ukuthi namanye ama-foreigners noma ama-foreign national noma abantu ababuya ngaphandle abala ngokusemthethweni, I'm happy ukubabona ku-social media befakazela lento eyenzakalayo ekhulunywa oPhakela ukuthi i-right. Ba-genuine, ba-real labo bantu.
Uma ungumuntu obuya ngaphandle kwe-South Africa ukhuluma kahle ngamamashi enzeke e-South Africa, uwasapota futhi, kungibonisa ukuthi uphilile la. Kodwa kuba buhlungu kakhulu uma ngabe sizobona umuntu wakhona la e-South Africa elwa nabantu base-South Africa abazama ukushintsha leli zwe. Azahlule umuntu obuya ngaphandle ola ngokusemthethweni. Akhulume kahle umuntu obuya ngaphandle, umuntu wala ekhaya azokhuluma udoti. Bafowethu, yilokho nje engifuna ukusho, akukho okuningi. Bengifisa nje ukudlulisa lo mlayezo ukuthi ake siwabuke la mamashi, siwabuke ngomqondo ojulile, hhayi ngokugxeka nokubuka amaphutha. Asiwabuke ngenhloso yokuthi sifuna ukubona ngempela ngempela ukuthi lento abayenzayo laba abamashayo njengamanje ini inhloso yabo. Uma ngabe iso lakho libona kahle nengqondo yakho isebenza kahle, uzobona ukuthi lento abayenzayo i-genuine, uthando ngezwe, bafuna ukulungisa izwe. Izwe lonakele. Akekho ongabona ophile kahle ethi eSouth Africa kuningi ukonakela. Sikhuluma nje manje amaphoyisa abhizi kuMadlanga Commission. Amanye aboshiwe kumanje. Amanye asazoboshwa futhi. Ney'khulu zikahulumeni zingena ziyaphuma emajele manje. Laba esithembe ukuthi basiphethe. Kuyakutshela ukuthi kuningi okonakele eSouth Africa. Konakele kakhulu. So-ke abantu abafana noPhakela, oNgizwe, noJacinta, oXolani Khumalo nabanye benza umsebenzi okufanele ngabe wenziwa abantu esabavotela abasemandleni, bayehluleka. Bafana nabantu aba-useless. Ibona abanemali laphayana abaphethe umnotho wezwe, abephethe yonke into, kodwa abalisizi ngalutho izwe. Kunaloko basebenzisa lawo mandla abo against laba abazama ukulungisa izwe. Ngingumfowami Khonza mina. Lokho engikukhuluma la ngizokumela futhi ngikumele. Kade ngakumela, ngisazokumela futhi. Injalo nje. Asisaphotheni labantu abalungisa izwe. Izwe asizilungiseli thina kuphela, silungisela nesizukulwane sethu esizayo nesilandelayo. Thina siyasokola manje, sisemzimeni njengamanje, kodwa singayenza impilo ibe ngcono ey'nganeni zethu nakubazukulu bethu abalandelayo. Yingakho kufanele silwe manje, silwele ukuthi abantwana bethu nabazukulu bethu bangadluli kule nto esidlula kuyo kithi manje. Asisaphotheni la mamashi ngendlela esingenza ngayo. Siyeke ukugxeka, ake siyeke ukuthatha sithwiste izinto ezenziwa ama-activists lawa alida la mamashi. Sizame ukuwadicilela phansi nokumosha isithunzi sawo. Ngiyabonga kakhulu mfowami Khonza lo. Ngicela niqhubeke nisapotha le channel ngokusubscribe, ngokukhomenta, ngokushare njalo njalo. Mfowami Khonza, sihlangane kumavidiyo alandelayo. Thank you so much. Ngiyabonga.